Lona ngumsolwa ohamba phambili kwelokubulawa kaMapiti Matsena. Emva kwamahora ambalwa esigameko, amaphoyisa aqala umkhankaso wamahora angamashumi ayisikhombisa nambili wokuthungatha abasolwa. Emva kosuku, uMaono Francies Thoka wathathwa amaphoyisa ayomphonsa imibuzo. Wagcina esethweswa icala lokubulala kanye nokugqekeza. Usilaxazile isicelo sakhe sebheyili wacela ukuhlinzekwa ngommeli wombuso. Isizathu sokubulawa kaMatsena besingakaziwa, amaphoyisa asaphenya. Umsolwa kubikwa ukuthi uphuma endaweni eyodwa noMatsena esihlala eLimpopo. Khathi evakashele umndeni, ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele wexwayise abantu ukuthi bayeke ukufafaza imibiko engakaqinisekiswa yokuthi lokhu kubulala kuhlobene nezombusazwe. Investigation must tell us the story. The problem about these stories of political hate and all that, sometimes they come as a diversion, those, and you begin to chase a wild goose. The police are there, we have a person in hand, whether it's a political criminal, whether it's a religious criminal, whether it's a church criminal, somebody here has been killed, and the person that kills a person is a criminal. Matsena obeneminyaka engamashumi nane wagwazwa wabulawa emzini wakhe osePitoli. Umsolwa kubikwa ukuthi wangena ngefastela. Unkosikazi kaMatsena kanye nendodana yakhe bazibonela ngawabo kwenzeka lokhu. Isishayamthetho saseGauteng sizobamba inkonzo yesikhumbuzo ngolesibili. iANC yona izobamba eyayo ngolwesithathu. uMatsena uzofihlwa ekupheleni kwesonto eLimpopo.